Sesiphinde sabuya nezinye sawubona mbukeli. Amaphoyisa aKwaZulu-Natal akhiphe isitatimende eveza ukuthi asebophe owesilisa osolwa ngokushaya aphindelele intombi yakhe. Le sitatimende samaphoyisa silandela umsindo omkhulu osuke ezinkundleni zokuxhumana ngemuva kokuthi umgilwa ongusomabhizinisi osemncane uSinenhlanhla Neneza Mthembu enekele izwe lonke ubuhlungu abhekene nabo ngaphansi kwesandla sesoka lakhe. Abantu abaningi okubalwa nosaziwayo babe sebenikele ezinkundleni zokuxhumana ngenxa yokuthinteka ngalolu daba. Wazi wawuSikhotheni umfana. U-Andile Junior. Hawu uSikhotheni shame bhuti wami. Sikhotheni nje umfana. Ukuthi ukhona kahle umfana. Akasemncane weJesu. Akasemncane umfana ukuthi angashaya intombazane ayishaye ibe njena. Hawu Sikhotheni shame bhuti wami. Hawu Sikhotheni nje. Khotheni nje buphila ngaphakathi kwena. Because there's no way ukuthi ungashaya intombazane ibe nje. Guys, ngibuya kwi-story sika Nenezane Mthembu on Instagram. What do you mean? Ukuthi khona umfana. Ngoba phela umfana loyana, umfana angeke ngize ngithi futhi indoda, akuyona indoda leyana umfana omncane ongashaya intombazane ibe njeya. Ubukhotheni nje lobo obuphindaphindiwe, ubukhotheni nje obungachazeki, ubukhotheni ngeke asalungiseka loyana. Ngeke nje asalungiseka ukuthi ungashaya intombazane ibe njeya. Wena ngale nkathi uyishaya nje intombazane awukho nonembeza ubulwane kahle kahle ke. Ubukhotheni futhi igama elingcono, ubulwane. Ubulwane nje ukuthi ungashaya intombazane kanjeyana. Ngicela simtrendiseke. Ngizomfaka la. Ngizomfaka. Siyamtrendisa ke manje ke. Nosacabanga ukumqoma. Mawukuthi khona mhlambe amshelayo ngisacabanga ukumqoma ukuthi angabe salenza ke lelo phutha ngoba nje akuyena umuntu loyana isilwane. Akatrendeke. Akatrende ngoba phela uGeli uyasho ukuthi ayikho into angayenzanga. Uhambile emaphoyiseni, uhambile waye ecourt, ayikho into angayenzanga unama case number but alokhu usizo alitholayo emaphoyiseni okusho ukuthi ke sekumele athrendiswe yithina ke. Andile Junior. Siphezu kwakho bhuti.